Okulandelayo ngizochaza noma ngizoveza ukuthi kungani namhlanje sila. Eh aku akukho kuningi ke bantu abami noma baphathi kodwa injongo yethu yokuthi namhlanje sibe la sikhona. Niyangiphazamisa ngomsindo. Nginenkinga yomsindo. Angikhona ukulalela. Or ngilinde ngiqede naseniqedile bese-ke ngiyaqhubeka. Emuva ngibangile. Ngiqede sesi. Sengiqedile. Nisaqhubeka niyazizwa kodwa. Injongo yethu yokuthi sibe la namhlanje okokuqala nje bantu bami uthando. Uthando ulolu silethe la. Injongo yethu ukuthi sifuna kube nalo bumbano entombini. Angithi angazi noma niyangizwa na. Angikhoni ukukhuluma isiZulu kahle ngizomxolela ngingumSwati. Sifuna lo bumbano, sifuna le nhlangano, sifuna le unit, angithi niyangizwa. Yes, sicela ukuthi ningahlabani bantu bami. Ayikho intombi engcono kunenye intombi. Niyangizwa? Ayikho intombi engcono kunenye intombi. Zonke iy'ntombi ziyafana. Niyangizwa kithi? Kungakho namhlanje sila sizokwakha ubumbano, sicela niyekele ukuhlabana. Niyangizwa? Njengoba nikhona nonke la ningabantwana bami. Angithi? Asesiyekeleni lobu Siyacela bantwabami, sicela ukuba munye. Yiyo nje injongo yethu esenze namhlanje ukuthi sibe la. Sicela ukuzwana eMpumalanga, sicela ukuba ubumbano. Niyangizwa kithi? Siyekele ukuhlabana, awukho ngcono kunomunye. Or iqembu lakho or igroup yakho ayikho ngcono kunenye igroup. Niyangizwa kithi? Kanje ukuhluka kwama-uniform nokuhluka kwamagama okungatheni akubalekanga futhi entombini lokho. Okubalulekile ubuntombi bakho, niyangizwa? Yinto cha esiyifunako nokuthi nithandane njengoba nilani ngama-sisters. Yekelani ukuhlabana, yekelani ukukhulumana nenzane izinto ezimbi. Angithi ningama-sisters? Yikho-ke bantu bami lokho sikucelako, sicela uthando. Angithi ningizwile? Sicela uthando. Ngizothanda ukubonga kubaphathi abakhonile namhlanje ukuthi baphumelele babe nathi. Siyabonga kakhulu lapho bathathe khona ngathi uNkulunkulu angabandisela. Niyangizwa? Sizothanda ngizothanda futhi nokubonga umama kaNthabiseni nabomalume ababambisene naye abenze lo msebenzi ukuthi uze ube impumelelo. Sengathi uNkulunkulu angaphakamisa umusa ngiyabonga. Thula-ke, thula-ke, thula-ke. Thula ulalele ugole, ungangibheki ugole. Ugole. Eyi lapha emuva Nkosi yami. Ngathi ngingafika manje. Nedi lapha emuva. Didele Ngiyabonga kakhulu lapha emuva le kunento engiyinothisile kuney'ntombi ezingama-celebrity ezinye iy'ntombi zigobile bathatha iy'tulo bahleli ngaleya la sicela ukuvulele la ngicela ukuvula la kuba bahlele phansi sasa hey hey MC hey hey. Especially ngekho ehlwini lama-guest. Bathi, show me your friends, I will tell you your future. Uyayibona intombi ezematshitshini ifostiwe nentombi eze ngoba ivikela igquma layo. Ukube nje bekungasilo umzalo street kube dala idedela. Iba nomona ngawe. Imagine abazali badele bonke ngenxa yakho ufika la wena uzo-acta la kose kukhuzwe wena soloko kumenyezwa wena ufunani esitulweni ubukade ungazi ukuthi ekhempini akuhlalwe ey'tulweni kodwa nayimosha into enhle. KZN ikhona kwehle igoli la bathi uyintombi zasempumalanga. Nikhumbule phela ukuthi ngithi angazi noma sowudlulile umcimbi kodwa ungadile umcimbi kaZamambo. Usudlulile? Sibheke khona ngithi ngiyaya mina and weqashana sengithembe wena ukuthi ungihlanganise noZamambo next year ngibe u-MC lapha. Alright. Siyabonga kakhulu ngine game la esizoyidlala. Mara baphathi siyabonga kakhulu enikwenzayo mina ngiyayi-understanda ubunzima enibhekana nabo. And so kubazali kufamily abasapota uvisionary wethu siyabonga. Awuthi ngiyenze kanje khona lo engizomthatha nje oyi-one ngenze i-example ngaye. Example emnandi uzovela la kubonakala ukuthi kahle hle isitha secamp nguwe. Angithi wena kuthi wathula ukhulume lokhu ukukhuluma kwakho kukwenza ukuthi ube isitha secamp. Ngiphethe igame la esizoyidlala. Amen. Inamaculo wonke eninawo eyintombini. Ngizoza kuwe ngikhethe, you will choose a number from 1 to 5. Enye inamba ozoyithola kunecule la. Bese wena uzosihubela lona. Ngiya understand mos? Yes. Shayani ke mina ngicela oyi-one. Esuke ngifuna yedwa. Ngifuna yedwa. Ngicela udlule. Sengiyitholele oyedwa. Yabona lapha emuva ngimtshele mina nenza into yenu ninodwa. Bayinosana lapha emuva bahlabelela nami. I-content. Content iqhubeka. Akusibona bonke. Akusibona kodwa kunabanye. Uzoyi-introduce le and then iy'namba kahle hle la zigcina ku-20 kodwa wena uzothatha only 5 people uzokhetha inamba eyodwa and then ehe igama ya Yaba uBianca waMthembu uqhudeni ematshitshini. 5. Number 5 libuyile izimzimu. Thula kakhuphuke. Uyazi? Ithi libuyile izimzimu. Ngicela ozobhekelela ne. Ngingathola uyangivumela? Okay, shaya. Okay, ngikutholele ozokusiza. Awuthi ke sithi. Awuthi esithi ngimbulambula yami woza la. Ithi le ngoma. Iyahamba-ke manje. Usho igama, isibongo noma igama lakho aziwa ngalo ukhethe inamba. Ngifunde mina. Sanibona, igama nguPhilile. Number 10. Number 10. Ingabe uyakubona yini ukuzama kabi? Ingabe uyakubona yini ukuzama kwami? Alright.